Ubalapho ngasabhubesela ngiyabuza, ubalahla funa sangwengelana. Ubalapho ngasabhubesela ngiyabuza, ubalahla funa sangwengelana. Ubalapho nyasanhlwathi la ngiyabuza, ubalahla funa sangwengelana. Ngengale nawo mina ngayincelebeleni, olathi kunisohluka. Ngengale nawo mina ngayincelebeleni, olathi kunisohluka. Ubalapho ngasabhubesela ngiyabuza, ubalahla funa sangwengelana. Kodwa ngeke ubuye, khona ungahamba nesenzini, kodwa ngeke ubuye. Ibhobha phansi ababana untombi noma uthi semalangeni leyithe lisancane ezithi izobuya sibona untuthwane zamzungaza wabo kwamampunga zaba ziyintshela uziyofica ba long distance abe ukuthi masithe nqamulo uyifunda uJohn lebhene uthi hello umuntu wasemzini umzukulu lezendle mfana futhi umanelele umuntu udade abangasasho yona ingudluma lesithutha sinengqondo sesingenangqondo athi silele phezulu komqondo. Yebo yangqondo nempoli leligidako moqhoko umlando ngenkani ekubeni ningazazi nenyawo. Utshelwa yimi usabona sawubona umuntu ophethe isibhamabe ubulala bani ngaso. Othi ngiqala ngidlulisa ukubonga kubathandi bomculo wami abakhona la endimeni. Ukhazi umfowamntwana, uqizile umfowakhanyile phansi ekhanda, umyovu umfowangubane phansi emsini, uphole umfowamakhono, ugogozile namazinyo ngathi yibona iphansi ophongona. Awuthi ngizenzela umathanda sasifikile leso sikhathi. Yesu ithi cabashe nobubi ozala ngiyazi ukhona uhobile ngeqoqoza lakho la. Othi ngithela inhlabathi ephanishini lakho ngamabomu ufuna ukubona ukuthi uzokwenza. Ufuna ukuyikha ngetheli ngiyithela ngifuna nokuyikha ngey'bhara. Baba uyisusikani lento esekhanda alidlulile isikhathi salezizini. Irasta kuba dlele kumoshe bese ulokhu ufutha lamakhala akho. Nobusophaphathekele kathi ushawe ngempala. Nokwetwenywa ngey'moto zomasondo abaphathi bakho eMpumalanga. Nakho kuwumasondo waseMpumalanga lesiqhuma masakungiyanyiswa ngasezindlu kancane kancane masondo ngicela ungawuspotha. Uthi yaqashwa kodwa umculo ingoma yakhe inemiliyoni. Masondo wena ngicela ukubuza amasondo isiqhuma masakhona anemali wena eMpumalanga usebenza eMpumalanga yinayini. Iy'ngane zakho azidinga iy'dada, iy'ngane zakho azidinga iy'nto ezinhle. Umsizelane uSipho, umsizelane impela sikho umsizane thina futhi thina kumele sisize ubani zosizosipho sikhona thina. Yesu wethu ngicela ungenzela nakho kumbalwa ngiyaqala nokucela kuwe futhi ngiyagcina. Awutwana lento amahlangana emcimbini lokhu uzama ukungigwaje sungifuthela amakhaya. Uyakhumbula kwenzakala la mcimbini wamfeze nquthu ngoDisemba bazokwagumuka ibhluku usubaleka ngilanga emuva ey'shiye. Ngiyakafonela uMamJiji umfowenu umbuza ukuthi umuntu onjani. Uthi umuntu wayiqola ikhanda engane yabantu selahlala kuyo le ngane ngathi ayiphilile ngasekhaya. Bese wathi wahleka nje uMamJiji wathi he waveza amagolide abolile wahleke. Hey bathi eyithanda nayidakamizwa into yacula ngisese esikoleni angisemncane kabi kuncane kungaka lokushimbashaya kwehla kwenyuwanedi ngizokushayela ukuthi hamba neko yewe laphezo obhekela iswidi ozala
ngifuna ningihlanganyele nonke hlalani beya futhi nihostela ngifuna nonke funa lokho kuvezi lokho okubhekayo hayi mfana into zakho zimnyama ngeke ngisho lutho ngokutshela lokho kuyokusiza ukuthi uqhele eduze kwaleyo ndoda ngoba mfana ngeke uye kandawo nje ngeke uye lutho ndalo sidalo lokho ucindezelekile nje lokho uyalena la ubuza ukuthi kushoda kanti le ndoda eraseseduze kwakho esilokhu ingugwayi ishalazi ibheka phansi wazala kulonyaka mfana makudlala bawunenkinga hambe yongibophisa engani wangisukela phoko makhoba wazala bayazi ekhaya ukuthi uyacula ukuzwa amakhulunywa ngelutho hayi ucula ilutho-ke wena wenze njani ama-viewers uyadilitha lapha ku-YouTube ngibona kunyuki nje ngibona o-1K kwenzeka njani nalento ayifunde ekhanda yathi ithuna lengane into abarathi ngayo yodwa nje ukugana hayi emculweni hayi ahambe kahle into engaphefoma indawo into ephefoma kwingoma kazolonke kuphela nje begcina lapho nakhona uma egida ingoma uyawonke uphefoma kanye nje engomeni hawu ubalo umrozi ibhola usequnqa umnyama athi ama-grapes wathi diye kuhluphe kamba kuhluphe kwavele wabuya ukuhlupheka ngikubekile ukuhlupheka wozala khamla inkunxa wozalahle uhluphe yena khaza uhlwa nokubalisa njalo enkundleni uyakhala uyabalisa wezathi ukhipha u-triple disc andikhipha iy'ngoma ey'ntathu lokuthi angazi iy'mpahla zokushutha ngizoyithenga ngani bengazi ngizongena ngane esitudio uyapha emculweni engazi ukuthi uyapha so lasibuye kanjalo jima unyaka nonyaka mayogada ngiyazi ukhona la ngepokoza lakho uhobile wozala ambutala sathi usuthi ubhatata sasifikile isikhathi sakho manje hlukana nanini igama oyibiza ngani igama labacula abadala lelamayogada so lamhla igama lakho ulikhi wena into engekho ukuze amakhulunywa ngelutho ulikhi bamba nje lelo gama mfana wami bese lokho futhi uzagigi ukhushuzela ungazi ukuthi wenzani uthi abakuzwela bakuqashwa ngoba umncane wena ngengafolela umsizi umfowade bengambuza ukuthi umuntu onjani phansi emzini mkhulu ungitshela ukuthi wanelo wacula nje waya ngisho ukuya emholweni bathi awusaholweni usabamehla abantu izokubulala indlala ngoba uphefomela ubhiya bese kube lo mbako okuthiwa usikhenqe biyena hamba ugwajisa abantu ngo-opapa amadebe athini ulwane into angangenzela yona nje ukuthi ungikhothele impandla kagqizile ngifuna uyikhothe ezekweqe ngoba umazi ukuthi ufunani emculweni hayi ngathi liyathokoza ibandla futhi nakulo nyaka wahle kancane umqhamba umfowakho ngophansi emsini kanye nonakazi umfowakho ngophansi emsini umfowakho bese wazoba usondelana umfowakho khona phansi emsini bese waba unhlahla umashiyana umfana wadlamini bese waba uvuka umphinde emdlalo osumnyazi wephona umlobi umbeje phansi edatoni kanye nomelo usixaxa kumfowazwane phansi emnambini usondla umfowakhanyile phansi emnambini umentshisa obuthelezi olundi ceba umfowazikhosana umanikinika untaba phansi emsini bese wobaba usithenjwa phansi edatoni kanye nobamehlo ngizobiza nje ngidlule kanjani athi liyathokoza ibandla engigqobana lesiteji makunje nakulo nyaka ibhiktonga phansi efocrust zoba umphathi unsimbi sosobala umajiki avanti usibonga bese kuzoba umesuli phansi emnambini lokhu ngigoba kancane e-tax studio nothuthana ukwandlo phansi emsini lokhu enyazi siyikhanda kancane kusho ukuthi uzuba umnandi bengoma kwibheskithi 60% umfowazuma ushona uyavumbuka bese siginqini ngigotshela usonqonqa umfowakho uma ngeke ngimbiza abaningi sebeyamazi engilo ngisho isigodi esiginqini phela ngishayela unyawuphi kwi-keyboard uJJ umwambo 2 ngisazolonguye njalo unyaka nonyaka kuyolokhu benjalo yeni la ingqwele anjalo ukufaka inhlabathi ephatshini lami aniya ukufaka inhlabathi ephatshini lami andisamangisha inhlabathi kwazi ufaka umgubane nongalindi ithumbi yolalelidlile ngimfunga umje umalongolamani umntwana umlethe phansi ebabanayo ngayivimba inkunzi basafa mtebhosha nomandla ebandala uzothela matapazelo uzothela matapazelo uzothela matapazelo uzothela matapazelo uzothela matapazelo